kodwa uyasebenza nomuntu wena ufuna uthumela imali ekhaya nithi nihola kutshela ukuthi kibo bamthumelela imali elingana naleni iholide yebo wena le yakho ufuna ihambe ekhaya Yeah. niza ngapha Yeah. so awukwazi ukukhohlwa ukuthi nalomuntu asifani understand Yeah. ningalingana ngomnyaka kodwa ningalingani ngama responsibility Kunjalo. lokho ufuna ungakukhohlwa ukuthi njengoba sila yebo sizosebenza Yeah. kodwa isosha nesosha alibe isosha eliyikhuzayo ngoba phela sizele injongo ezingafani. uNkulunkulu abazali bethu nathi uqobo kwasinikeza iphiwo ezingafani. Abanye abazali bathe mabakhula basebenza baphumelele isikhathi sesekhona. Qala ingane zabo ziyasebenza nabo beme kahle. Kwabanye abazali akubanga njalo. Abenzanga ngamabomu nabo isimo sabo. Manje uthi wena sekufanele utakule ngisho ubaba wakho. Yebo leyo ndaba leyo. Kodwa omunye ngapha ubaba kumthengela imoto. Umakhela umuzi esebenza. Manje uyabona ukuthi mawuphikisana nomuntu onjalo noma ufuna ukulingana naye ubheka izinto ezingazilingani uzosala endleleni. Manje ngaso sonke isikhathi kufanele wazi umsuka wakho ukuthi mina ekhaya ngisukaphi. Mina ngidingani yini esifunayo ekhaya siqhubeka kanjani nempilo ekhaya futhi ungabi namahloni engabe ekhaya babusiswanga.